Lesigeza indaba ze-1K ZNTV ifundela usamukeliswa kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Intsha ye-ANC eMusadladla ikhethe ubuholi bazothola usizo bomonakalo kwaNongoma kanti kahulumeni ibhunge nabezindaba. Uphiko lwentsha kaKhongolose esifundeni eMusadladla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal lusengatheke ingqungquthela yokuqoka ubuholi obusha balolu phiko eMusadladla esinyeke sesifunde besingakabukhethi ubuholi njengoba ezinye izifunda sezibukhethile ubuholi bentsha. Le ngqungquthela ke iqale ngoLwesihlanu yaphuthulwa namuhla. Uphiko lwentsha ye-ANC esifundeni eMusadladla ubambeke inkomfa yeinsuku ezimbili lapho bukhethe khona ubuholi obusha. Lesi bengesinye sesifunda ebesingakabukhethi kubuholi baso obusha esifundazweni KwaZulu-Natal. Ubuholi obusha be-ANC Youth League buthi buzoqhamuka namaso ukuthi ke bulekelela kanjani i-ANC ukuze kuyibuyelwe ithemba kubantu kabasha. Njengoba sizoqhubeka namhlanje sizoqhubeka nohlelo lwayo iCongress whereby sizothatha njengamanje izinqumo zokuthi i-ANC Youth League siyisa kanjani phambili nokuthi silekelela kanjani i-ANC ukuze ibuyelwe ithemba kubantu abasha nayithemba nje kubantu baseMusadladla as a whole. So sinazo izihlelo eziningi esifisa ukuzenza since sazi ukuthi kunokuntuleka okuningi kwamathuba emisebenzi abantu abasha abacwile ezidakamizweni kunezinto eziningi ezithinta izinto zo-GBV especially this time there is a case kaCwecwe that we are in the forefront to make sure that uCwecwe receive justice. As Youth League yala eMusadladla, we want to make sure since we are going to local government election next year that we ensure ukuthi siya recruit abantu abasha kuyo yonke indawo sihambe la khona abantu abasha bedinga khona ukuthi bethole usizo. Udaba lokwentuleka kwamathuba omsebenzi nokuthi ke intsha ingene kwezamabhizinisi kule nkomfa kube ngezinye zezinto ebekubheka ukuthi ke zixazululeke kanjani. Siyaqinisekisa ukuthi zonke izinto abasidingayo thina siba ingxenye yokuthi sikwazi ukuthi sibalekelele in the forefront na ukuthi bekwazi ukuthola kwezamabhizinisi sithinte zonke izinhlaka ezikhona lapha abantu abasha bakhona especially ezintweni zamabhizinisi nasezintweni zama-skills so that wonke umuntu omusha ezoba yipart and parcel yokuthi ashintshe impilo yakhe ibe ngcono akwazi ukuthi axoshe ikati eziko ngoba siyathi abantu abasha ibona kakhulu abaningi esizweni sakithi futhi okuyibona abacindezelekile. Le nkomfa ingeke yesikomfa ezogqugquzela ukuthi abantu abasha bebe irole yokuthi bebe ingxenye yobuholi obuzokhokhela lelizwe ngoba bayibona ifuture noma ikusasa lalelizwe leli. So siMusadladla ANC Youth League siyafisa ke ukuthi sibambisane nabantu abasha nabo besethembe lobo buholi buthi buzolwisana ke nenkohlakalo ezigungeni ezahlukahlukene zahulumeni. Akekho umuntu omusha okuzofanele ukuthi mayithola umsebenzi ufanele ukuthi abathize belale naye noma begwaziswe kodwa sizoqinisekisa ukuthi thina as Youth League siyalwisana necorruption eyenzekalayo eminyangweni yonke kahulumeni. Siyafisa ukuthi ke nasengqala sizinda especially kulo masipala uMhlathuze si-ensure ukuthi ingqala sizinda noma siba ingxenye yokubambisana nabo bonke abaholi abakhona ukuze imphakathi yangakithi intuthuko yize ngokukhulu ukushesha because ithina esifuture futhi ithina esisolution nekusasa la eMusadladla. Ezindabeni ze-1K ZNTV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Umnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uthuke zizotholelwa usizo lwahlukene izisulu ezikhahlamezekile ngenxa yokudabuka komhlaba ezindaweni ezahlukene kwaNongoma enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu kuvezwe ngungqongqoshe walomnyango uthula Sizwe Buthelezi ehambele kwaNongoma namuhla. Kulokoza inhlansi yethemba kubantu bakwaNongoma esigodini sasoPhiyaneni njengoba ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uthula Sizwe Buthelezi ehambele imizi ekhahlamezekile ngesikhathi kunemvula enamandla kwasekugugule kumhlabathi abakhe kuwona kwalimala imizi kwacekeleka phansi nempahla. Ushenge kubehambisana nomeya kaMasipala uNongoma umnomzana uMshangane endabandaba imeya yomkhandlu iZululand umnomzana uMichael Khumalo kanye nezinye izinhlaka ezahlukahlukene. Uzilungele Mthetho ukuthi balimale kakhulu ngokulinyalelwa umuzi wabo njengoba bebehlala nomama wabo oneminyaka engama-63 ubudala oselokhu alimala ngonyaka u2017. Ngicabange from iqaleni ngoba ngabona kudabuka ukuthi no sekumele ukuthi simove mase kusuke sekunjena kwaba ukuthi ngase ngiyasukuma ke
lokho vele ngakuvele ngayitshela eqaleni ukuthi vele kumele kudedeke mangabe sekunje naye umanga ngoba wachaza ukuthi cha ufuna ukuthi abe ngala ngasehlobeni zakhe ngoba walimala ukuze izokwazi ukumbona noma igula. Umama na 63 walimala emsebenzini 2017 isibedlela isiso kwaba nalokho ukuthi waba nokuphazamiseka ngisho emqondweni on and off. So ufuna indawo la ngaprotecteka khona noma ungekho bekwazi ihlobo zakho kumbona. Imeya kaMasipala uNongoma uMnumzana uMshangane endabandaba uthi bazozuswa kule ndawo abantu abakhahlamezekile. La ekhaya sekhaya kwaMthethwa la waqala khona lenhlekelele kodwa kuyona yodwa kumuzo okhona la imizi elinganiselwa ku11 esifisa ukuyisusa la siyoyakhela kwezinye indawo. Usithembisile kakhulu wathi cha akuzongenelela nibe nomnyango wakhe ukutheni ukuthi basisusa ba reallocate labantu bala ekhaya njengamanje sizohlala nama families isivumelane ngokuhlala kwenduna ngokwecemeza induna ukuthi sobabeka kuphi ke noma sazi ukusebenza kaHulumeni la kusemakhaya kwakhiwa izinto lesomakulu indla wagogo indla wabantu but ngeke senze kanjalo bazofuna bebumukela ukuthi sebokakhelwa lo ndlu leyo bese beqhubeka besizakala lapha nalapha. Imeya umkhandla iZululand uMnumzana uMichael Khumalo uzwelane kakhulu nemndeni ethintekile. Ngafisa ukuzwakalisa ukuzwelana nemndeni le ehlelwe ilenhlekelele kakhulu siyabaphephisela njengomkhandla wesifunda iZululand. Kodwa ukukhulu kakhulu sisukubonga emisiwa kwakhokho ukuthi afike alethe usizo nanokududuza nje inhliziyo. Kodwa futhi nesikubongayo sibonga amakhansela neinduna nomeya wala kwaNongoma basebesukumile bakhuluma nosihlalo wasosuthu ubabunya ukuba batholelwe enye indawo. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal uthi sekucacile ukuthi le ndawo ethintekile ayiphephile ukuthi ingahlala abantu. Le ndawo esikuyo sekuyacaca ukuthi ngeke savumela ukuthi kuphinde kuhlala abantu ngoba bangaphinde kufike ikhukhula kungenzeka umonakalo omkhulu kuze kudlule nemphefumulo into esingafisi ukuthi yenzeke. Ngakho ke njengokhokutha silapha namhlanje nezinye inhlangano abaseyinikelele ukuthi le mizi izokwakhiwa kabusha. Ngakho ke sithokoza kakhulu ukuthi umndeni walapha ekhaya usibekezelele kodwa siyimisele njengohulumeni wesifundazwe sibambisene nomasipala wakwaNongoma nomasipala waseZululand ukuthi sikwazi ukuthi sibambisane nomndeni siye phambili bahlaliswe kahle ngendlela ezoba nesithunzi. Ezindabeni ze1KZN TV ngingusiyabongwa kaDuma kwaNongoma. Bathekelane ngolwazi lokusebenza kwabezindaba kanjalo nokusebenzisa izinkundla zokuxhumana ekutheni zingacekeli phansi isikhungo osisebenzelayo. Lokhu kwenzeke kuhlelo luka GCIS lapho ke bezothekelana khona ngalolu lwazi ogwini lapho bekuhlangene khona ke izinhlaka ezahlukene zikahulumeni ezinye ezivela kumasipala kanjalo neminyango ehlukene kahulumeni. Abezindaba bezinhlaka ezahlukene ogwini bathole ithuba lokuthekela ulwazi ngokusebenza kwezokuxhumana kanjalo nokubaluleka kokusebenzisa izinkundla zokuxhumana ngendlela yokuthi ingalimazi isithunzi sabo kanjalo ingalimazi isithunzi senkampani abayisebenzelayo. Lolu hlelo belihlelwe umnyango kahulumeni wezokuxhumana iGCIS kanti phakathi kwezinhlaka ebeziyingxenye kuba luSASSA, ihhovisi lentsha eRenkonyeni nabanye. Oqhamuka kaGCIS uyachaza. Namhlanje kade kuhlangene ama-communicators nemedia namanye ama-stakeholders sizocobelelana ngolwazi nokuthi sizokwakha i-relationship siyenze ibe sustainable iqhubeke nje sisebenzisane nje ngendlela right. Khulume ngezinto ze-G20 sakhuluma ngento zama-SASSA card uku-extendwa kwayo saphinde kwakhuluma igagasi lenza i-presentation enokuxhumana kwemedia nabasebenzi bakahulumeni sakhuluma nezinto zakwa Vodacom i-coding because isikhathi se-digital era. Uthi kubalulekile ukusebenzisa izinkundla zokuxhumana ngendlela efanele. Sivumelene ukuthi thina ama-communicators noma kukhona i-information irritating from the public you should remain calm. Abantu banelungelo lokuthi bakhulume yonke into abayifunayo about ugovernment singaba intimidate. So noma uyakuthuka you remain calm and urespond nje ngendlela right ube professional. Uqhamuka kwihhovisi lentsha eRenkonyeni uthi ulithokozele lolu hlelo lokuthekela ngolwazi.
I-office lethu labantu abasha champion ama interest abantu abasha within Renkonyeni. Umsebenzi wethu ukuthi siphume siye kuma outreach programs singabalida abantu abasha ema office bese sihlangana ama institutions labafana labasithola namhlanje siwathathe siwayise emphakathini where young people they live. Uqhamuka kwa GCIS uchaza ngohlelo iG20. iSouth Africa iyona kuphela izwe lase-Africa elimele amazwe ase-Africa kwi-G20 kodwa namanye amazwe ka-participate phela ngoba we need to share good best practice in terms of yiziphi into esingase sizifunde kwamanye amazwe. Asizugcina-ke lapho njenge-province yaKwaZulu-Natal ngaphansi kwaSogwini zikhona iy'nhlelo ey'hleliwe uhulumeni kakhulukazi leader of GCIS ezifana nokuthi ama-activation noma imicimbi ekwazisa abantu ukuthi yini G20 kuzoba nama-dialogue kuzoba nama-activation sihambela imiphakathi yahlukahlukene sikhuluma ngayo G20 mase siqedileke njenge-G20 countrywide kuzoba khona iy'nqumo ezizothatha ukuthi siya kanjani phambili kwimikhakha ebesibhekene nayo such as health such as agriculture disaster. Lumbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemagate. Injabulo kubibhalwe emehlweni kubafundi benhlangano yabakhubazekile inkubela ezihlengayo PTY-ACD ngesikhathi ke betheswa iziqu zabo ngokusemthethweni njengoba bekade ke befundela kuba ngosomabhizinisi. Umphathi walabafundi uNomvuselelo Nkwanyana uthi ke kubalekile ukuba abantu ke baqeqeshelwe ukuba bazivulele ngokwabo amathuba emisebenzi njengoba kunzima ukuba ke atholakale. Omunye wabafundi uGugu Maphisa uthi kufika kwalabo thisha kule ndawo wayekade buke kwenzeka kwenye indawo wayesekufisela abantu baseNewcastle. Kusho ukuthi into eyangenza ngakhuthazeleka ngahala if usisi wami osebenza eqala kabusha empangeni engisendela ku WhatsApp ekufaka nje egroupini yasekhaya ngavele ngahala same day ngahamba ngayo funa induna ukuthi singakwenza kanjani singabafonela bathi hayibona abanaso isikole kahle kahle ngangifuna ukwazi ukuthi isikole sikuphi bathi abanaso isikole baya la umuntu ababiza khona ngabafonela bathi arrange abantu bebe nje iclass of 5 noma ke kuye phezulu so ngakwenza ke lokho ngihambe ngiphuma ngena khansela nduna sasawufika enkosini sikuhlela lokho kwaba impumelelo ke kwahleleka kuze kube namhlanje nje banibona namhlanje sigraduate azange sibe nahibe nezandla zamakhansela besixhasekile nje kakhulu siyabonga. Uqhube ngokuthi kusuka manje sebefuna ukuba bekwazi ukuzenzela konke abakudingayo. Ukusuka manje njengoba ukhansela kade eqeda ukusho ukuthi izandla uzivulile ukusuka manje ngicanga ukuthi kumele ukuthi sihambe sephambili sifike kokhansela sicele la eminyango evulekayo sivuleleke sikwazi ukuthi sithole ukuthi ngoba asafuna umsebenzi womlungu sesifuna ukuyisebenza ngendlela esitraineke ngakhona nangendlela esibona ukuthi sizokhona ukuzenzela inoma yini esifisa ukuzenzela yona ngalento esesifundile. Kanti uthisha walesi sikole uNomvuselelo Nkwanyana uthi bebeqeqesha abafundi ngaphansi kohlelo lokuthuthukiswa kwamakhono. Okay, silana osizweni namhlanje kade sitrain abafundi ngaphansi kwa skill development la khona besibafundisa ukuthi bengabe ufuna ukuyisebenza uliqala kanjani ibhizinisi sibasiza ezintweni njengaleyo since amathuba emisebenzi engekho uhulumeni yona ndlela aseyisebenzisa ukuthi osomabhizinisi ibona abangenza ukuthi labantu laba bahleze emakhaya bangasebenzi baqasheke nabo siyalekelela emphakathini ngokuthi ngisho ngabe kuthiwa umuntu benalo ibhizinisi simvulele umnyango la okumele hambe uregister khona because abanye abantu banama business but awaregistiwe so ibhizinisi lakho uma ngabe liregistiwe kubalula nokuthi uhulumeni mengabe efuna ukuxhasa alithole so siyatholakala kuzo zonke indawo umasipala esebenzisana nawo umasipala waseMhlathuze khona manje ikhansela la ka Ward 9 lithi laba sekufanele besondele eminyangweni efanelekile ukuze bethole usizo olufanele. Okunye engizokunxusa kakhulu kube abafundi ebefunda namhlanje ukuthi basondele kimi basondele eminyangweni wakamasipala ngoba kwamasipala ikhona into ethi ixhasa osomabhizinisi. Ngiyakhumbula nje ukuthi angazi nokahle hle noma sekuvaliwe yini bekun nepost athi iphumile ikhishwe uPrima exhasa abantu besifazane enye ixhasa iyouth abafuna ukuqala amabhizinisi. Njengamanje ngizocela ukuthi bona abafundi laba basondele kimi nakwamasipala sizokwazi ukuyobheka ukuthi kulo lahlelo sekuhambe kangakanani ukuze sizokwazi ukuthi nabo sale sesibafaka khona ohlelweni lokuthi bathole ukuthi basizakale ukuxhaswa ngamabhizinisi wabo. Kubi kuthobe kadlala izindabeni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Asiye ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze-1KZN TV nazi kwekuyizona ehamba phambili namhlanje. Intsha ye-ANC eMusadladla ikhethe ubuholi bazothola usizo bomonakalo kwaNongoma kanti kahulumeni ibhunge nabezindaba. Abanye abahlali basemthonjaneni balichitha-ke ikomidi elibhekele isikhwama somhlaba umthonjaneni trust. Lo mhlaba usubuyeleke ezandleni zabasuswa bonke basemthonjaneni ukuba-ke bahlomule kuwo lo mphakathi aweneme indlela leli komidi eliphethe ngayo kanti njengoba kuzwakalise ungenami kwabo esidlangalaleni abazizwa bephephile. Uyaqhubeka umbango womhlaba ongaphansi kwesikhwama umthonjana trust. Lokhu kulandela ukuthi iziko lezindaba ze-1KZN TV like labika ngalolu daba phambilini ngekomidi elithi kumhlaba usubuyele ezandleni zabantu basemthonjaneni ngokusemthethweni. Kepha sekuvele kolunye uhlangothi oluchitha konke lokhu ngoba lithi leli komidi kalaziwa. Asiphikisani nekomidi elikhona kodwa nje into ekhona engicabanga ukuthi fanele siphikisane nayo ukukhetheka kwekomidi elikhona. Njengoba sikhona nje lemthonjaneni thina kade sinayo ungema ubaba ohlalo ungema esihlezi naye sila emaplazini kodwa mase kuqhamuka ikomidi eselithi selikomidi sinalezo ikhalazo ke njalo ukuthi asikwazi ukuthi sivumele ikomidi elithi seliqhamuka leli komidi singekho thina kulona njengama beneficiaries akhona la emaplazini. Mangicabanga ukukhethwa kwekomidi kufanele onke amaplaza akhona njengoba wabalile nje u17 emeleleke. Le ambulela yakhiwe ukuthi amaplazi emeleleke njengamanje ayakhiwe ke le ambulela ngendlela eqondile. Lo mhlaba unamaplazi kanye nezindawo zokuvakasha. Lo mphakathi onamaplazi kule ndawo uthi ke uvalelwa ngaphandle. Leli komiti ngokwami nje kufanele ngabe liqalwa phansi liyakhethwa onke amaplazi emeleleke ngokufanelekile onke lamaplazi abawasho 17 kuphuma umuntu per plaza liyakhele ambulela le okuthiwa itrust. Hayi level eyakhiwa nje singayazi bafowethu ukuthi yakhiwe kuphi yakhiwe kanjani ifike kanjani la ifike khona uhanjwe imiphi imigudu ngoba awukho umhlangano esike sahlala phansi sawuhlala nabo sakhetha AGM thina sila emaplazini sesiwavikelele amaplazini ngithi sengifikela mhlambe kuna 3 years ngila emaplazini isibizo ubaba ungema esibizile wozani nanka amaplaza enu kodwa kukho lapho esike sahlangana khona nongema lo khona manje nekomiti lakhe lelikhethiwe bakhethana kuphi kanjani. Abanye abasuswa abasebenzisa amaplazi bathi banxusa uhulumeni ukuba ngenelele ukuxazulula udaba lokuxoshwa emaplazini abo. Into esifunayo ukuthi kwenziwe ubulungiswa kungathiwa izinto ilungile kushiwe izinto zonakele ngoba silahlekelwe okuningi endaba yekomidi eliqale kanje. Kwaleli lokuqala kuningi izinto ezisilahlekele thina sikhishelwe ngaphandle njengama beneficial kwenziwe izinto singazazi. Besifisa ukuthi mhlambe umnyango ikakhulukazi itrust ingenelele ikakhulukazi kulomsindo osukhona la emthonjaneni ngoba ngesikhathi kuqala lento yetrust le sasina lento ukuthi uma ngabe ubuya umhlaba wabantu uzobuyela kubanikazi bawo kodwa uma ngabe sekujika egcineni sekuba nabantu abathi bona bafuna ukudla umhlaba ngamandla noma umhlaba bawudle ngezibhamu. Njengamanje siyacela uhulumeni asondele kulento ngoba egcineni kosuku uma uhulumeni engasondeli la kusho ukuthi okuningi kuzokonakala ngoba vele indawo zobaba omkhulu. Inzima impilo kowesifazane waseMatchison kuward 22 ngaphansi komasipala iRenkonyeni okhubazekile njengoba-ke ethi-ke usolwe izikhwama ama-stomach bags ezimlekelela uba edinga ukuzikhulula okanye echama. UNontsikelelo Dlamini oneminyaka engu-43 uthi-ke walimala ngezikhathi zodlame ngo-1993 eneminyaka engu-11 kuphela. Uthi-ke segule waze waphuma izimpethu kanti kuhlale esibhedlela iminyaka engu-9. Ekhuluma neziko lezindaba uveze ukuthi-ke kanayo indlu sesimeni esikahle ahlala kuyona ayinawo amawindi futhi-ke akazathola isiqephezelo ngokulimala kwakhe. Udonsa kanzima owesifazane waseMatchison kuward 22 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni okhubazekile. Lona wesifazane wakhubazeka ngokuthi adubuleke ngephutha ngezikhathi zodlame langonyaka ka1993 eneminyaka engu11 ubudala. Uthi ngaphandle kokukhubazeka ngokomzimba kodwa nasemoyeni ukhubazekile njengoba engalitholi indawo usizo. Kanti phakathi kwezinto akhala ngazo izikhwama ezimlekelela uma kumele azikhulule okanye achame ezibizwa phecelezi ama-stomach bags. Uthi kade egqiqa ezibhedlela akalitholi usizo. Ngalimala ngesikhathi sodlame kusekhona udlame kakhulu lana phakathi kwe-IFP ne-ANC.
ngathola ukukhubazeka lo ngikukhubazekile esibhedlela ngisaphuma ngiyangena namhlanje kusukela ngo93 bengineminyaka 11 years into engikhalisa kakhulu akukho enginakwe ngako ngisho imizi lebakhelwa imizi angazi mina ngakhelwe nalokho umuzi engihleli kona ungena amanzi awunawo amawindi noma ngizithole lezo zikhwama kuyimanje nazi zigcwele la kuma toilet ngoba ngazi nokuthi ngizozilahla kephi kuningi kakhulu esengidlule kukona uthi ungene ephume ezibhedlela kodwa akasizakali nezimpethu uke azibone ziziphumela kuyena ngoba kumanje nonyawo lo likhona luyabola liba yona yonke into mina ngisho impethu ngiyazazi ziziphumela la kimi uthi kusukela ngonyaka odlule akaza azithole lezi zikhwama ezimlekelelayo izikhwama zokuthi enefane ngetoilet ngaso ufane ngichame ngaso kodwa mase esibhedlela emashisini asitholi izikhwama kakona athene ugovernment uthi akana mali kusukela last year lezikhwama singazitholi nayo into evebangitshele yona bathene ugovernment akana mali akukho kunyabanga nginikeza kona ngaphandle ukuthi bathi ugovernment akana mali ugcina songakwangi ngoba ukwazi ukuzicontrola ufili manje ugcina usho umchamo uziphumela amakaka aziphumela ngaso sikhathi akwazi ukuhlana nabantu kufanele uhlezi usendlini mhlawumbe ufake amabhandishi kodwa iphunge licona lapho endlini labantu ubone sebanqina ngisho ukuza kuwena ngoba bakwazi ukuhlala nawe sesiqhiqe kakhulu sahamba kakhulu ukuhlungu uvela ukhubazeka kabili ukukhubazeka kokwenyama uzophinde futhi ukhubazeke nangokomphefumulo abantu bathola izincephezelo angizange ngithole isincephezelo ngalala esibhedlela iminyaka e9 yonke ngazophuma esibhedlela ngina 18 years uthi akucela kakhulu izikhwama kanye nekhaya njengoba engenawo amandla okuzakhela into engicela kakhulu ngiyasiyacela ukuthi siphinde sibe nesupport yazo izikhwama lezi okunye ngingacela ngiyalidinga nami ikhaya elifudumele ngoba angazi ukuthi ingathini ngoba nginawo amandla okuzakhela ngempesheni kwabafisa ukulekelela lona wesifazane bangamthinta kule namba engizansi lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemachisini Uthisha wesikole samabanga aphansi inhlabane primary kwaMbonambi uthanda uxolo Mbathu uthi abafundi abavela emakhaya angafani ngakho kumnikelo umfaniswano wabafundi uzokwenza umehluko omkhulu ukuvala igebelo ngalingana uMbathu usho lokhu ngesikhathi umndeni wakaTembe uhambele kulesi sikole uzonikela ngemfaniswano wesicathulo kubantwana. Inhlabane Primary School ingesinye sezikole ezakhiwe endaweni yasemakhaya lapho isimo somnotho singesihle kahle. Ubufakazi balokhu kubonakala ngesimo somfaniswano wabantwana. Umndeni wakaTembe ke unikelela abafundi ngezicathulo zomfaniswano kanye namapensela laba ke banye babo babefunda kuso lesi sikole. La kule ndawo ke esikuyona la eNhlabane Primary School la sasifunda khona. So nathi sithe mahlanganisa amasente siyifamily sabona ukuthi nakuhle ukuthi sizodonate kubantwana abala e-primary school. Sisizwa ke usisi unqobile wakaMathenja uyena umuntu osizile wahlonzela abantwana la ngaphakathi esikoleni abangathi abalokhuzana abathatha intweni icathulo ezikhona ezu30 amapheya bese kuba imsizi ewu400 so each kids ekhona la izokwazi ukuthi ihlomule kulokho lokho esikwenzayo ke kusuke emaphaketheni ethu sibonge kakhulu nama donation akube khona and then abawahlanganisile abafowethu bezwile ukuthi kukhona into esifuna ukuyenza badonate abadonatile sithema sihlangana sathi asenze ukuhle sibuyisele emphakathini nathi ukukhombisa ukuthi sisuka la sesikuliphi izinga sibonge akusikhona okokuqala sikwenza lokho sike sikwenze futhi sazoqhubeka siye nakwezinye indawo lapha esibona khona ukuthi badinga usizo lwethu. Lolu xhaso luzodlala indima enkulu ukulekelela abantwana ukuze nabo befane nabanye. Isikole sethu sisemphakathini ontulayo ngempela. Ingakho siyi quintile 2 isikole sethu.
okusho ukuthi asithathe indawo kodwa sisizwa usizo oluqhamuka kanje olusithatha lusibeke ebalazweni nathi ingane zethu sithuke seyiqokile sezizinhle seyibukeka zifaka umfaniswano ngoba phela sisaphila ngomfaniswano kusasaqoka umfaniswano noma ikuphi onakho kungaba usizo kumuntu othile okudingayo so uma uthathe lokho okuthathile wazonikela ngakho esikoleni isikole sikwamukela ngezandla ezimhlophe abantwana sebezoqoka basezukuba nemkenke behamba eindaweni ezinamazolo bazoqoka babe bahle futhi nizobabona lokho kwenza nokuthi baziqhaje banxuseke nabanye abangaba namandla ukuba ke belule isandla ukuze abantwana bekwazi ukufunda ngakho bengizocela ukuthi ke nabanye ongebona mhlawumbe le team ekadile ekhaya abafisayo nenkampani eseduze zilekelele ezikoleni zifike zibuka ukuthi ikuphi isikole mhlawumbe esingakwenza kungabe ukuthi into eqoka kuphela kungaba izinto mhlawumbe infrastructure kungaba izinto mhlawumbe ezinye ezithinta icurriculum esingafisa ukuthi mhlawumbe baparticipate kuzona ukuze izikole zethu ziperforme kahle ngoba iperformance iyona esingayo kakhulu ezikoleni zethu zakombonande special siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuzo bekuyizona behamba phambili namhlanje. Intsha ANC eMusadladla ikhethe ubuholi bazothola usiza bomonakalo kwaNongoma kanti kahulumeni ibhunge nabezindaba. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe ezivaleke irandi liwu-19.30 emaqhathanisweni nedola laseMelika libu-25.22 emaqhathanisweni nopondo libu-21.91 emaqhathanisweni ne-euro igolide lona belu-$302.65.65 i-ounce kulongahluziwe wona u-$63.33 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi Orlando Pirates uJose Riviere uthi ke siyamkhathaza isihlava sakamuva sodlame oluqubuka ekupheleni kwemidlalo njengoba kuphinde kwasuku oluthuthuva ngoma umdlalo weMCL gango lesithathu ebusuku lamaqembu ashayina azabukana emlenzeni wesibili quarter final yeCAF Champions League opheleke ngeqanda ngapha nangapha eOrlando Stadium ezimnyama ke izona edlulele kuwandulelo wamanqamu kwazisekeza anqoba ngegoli elilodwa eqandeni emlenzeni wokuqala eAlka ngegoli lakaMahawu Kota asabalaleke esikhundleni zokuxhumana amavidiyo akhombisa ukuthi ke kube khona ukushayisana phakathi kwabadlali balamaqembu nedlanzana ke labalandeli langena enkundleni kwaze kwalamula abomthetho. Nasike isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Bukeli ziyaguqa bese kuphathele zona usune namhlanje mina nawe sesiyophinde sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile